Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. UJesu Kristu inkosi. Simdumiseke kakhulu uNkulunkulu futhi simbonga ukuthi usigcinile salibona usuku lanamhlanje. Ngiyakubingelela lapha ekhaya ngithi masidle ndawonye izwi likaNkulunkulu, sidle isidlo sosuku sikamoya. Nokho-ke ngithanda ukuqwashisa abantu ukuthi ekhaya lezwi akusibona bonke abantu abakholwayo. Khona abangene ngenhloso zabo. Bakhona la ekhaya lezwi. Izolo ngithi sikhave ukuthi khona umuntu othuka abantu kwa-group number 11. Same person waripotwa omunye umbhukisela ukuvuma izono uthi imali yokubhukha u-500 rand. Asikhokhi imali ngokubhukha. Lo muntu lona ubuye athuka inhlamba, sebengithumelela inhlamba yakhe. Nokho-ke ngimkhiphile kwayizolo ngase ngiyamblokha. Ngase ngimxhumanisa-ke ngomkhuleko nenkosi yami engikhonzayo, ngayibikela, ngayichazela konke izolo before ngilale. Ngisalalele-ke ngizwa uma inkosi ithanda ngimthinte, ngizomfonela, ngimthinte, ngizwe ukuthi uNkulunkulu ufuna ngithini kuye. Kodwa yena usekhishiwe wablokhwa, uthuka inhlamba, ufuna imali kubantu, aphinde athi ukubhukha kuyimali. Qaphelani-ke ekhaya lezwi khona lonke uhlobo lomuntu. Kusentabeni la kuyibandla khona okunabantwana bakaNkulunkulu. Kodwa igroup ka-WhatsApp ihlanganise zonke inhlobo. Abanye bangenela ukuzoheka. Ayikho into engiphatha kabuhlungu njengokuthi kuthiwa inamba sobanibani ihekhiwe. Izolo nginithumelela izinto zokuvimba ukuthi inamba yakhe ingahekwa. Abona nje mina sebeyizame kaningi zonke lezi zami ze-admin, sebezizame kaningi futhi sebeyangazi ngoba uvela send imessage akasho ukuthi uJesu Kristu inkosi, uthi unjani. Mayethi unjani ngithi uJesu Kristu inkosi akaphinde aqhubeke ngoba ngabatshela mayethi unjani ngathi hluka nohekha inamba zabantu. Ngizokuthandazela mina ube impumputhe manje ungaphinde uhlukumeze abantu. Ngizokuthandazela nje ucela uyimpumputhe ungaphinde uhlukumeze abantu. Noma ngikuthandazela uNkulunkulu akushaye. So-ke maye ethi unjani bese ngithi uJesu Kristu inkosi akaphinde alandela kakhulumi sebeyangazi. So-ke nani fundani umuntu othi unjani angasho uJesu Kristu inkosi. Lo muntu uyihekhile lo namba. Uyihekhile lo namba. Ugade futhi omunye uzothi uJesu Kristu inkosi kodwa mayekufuna imali akuyona inqubo yasekhaya lezwi. Akekho umuntu ovunyelwe ukufuna imali komunye. Omunye ukhona umzalwane oke wakwenza engaqoli kodwa ecela nje ngamtshela akahlukane nalokho. Ikhaya lezwi lihlanganiswe inkosi uJesu, ayihlanganiselanga ukuthi khona abantu abazocela kwabanye abantu imali. Thina imali sicela kuJesu siyaguqa. Akho umuntu uma kunomuntu nje okufuna imali noma ukutsheleka imali mlethe kumina. Mlethe kumina, mina ngizodila naye nenkosi yami uJesu. Umuntu nje okufuna imali, umuntu okutsheleka imali ekhaya lezwi egroupini. Lungile manazana nodwa ngale nicela nemali nodwa kweni lo. Kodwa ungamazi eqhamuka la ekhaya lezwi ekufuna imali mlethe la kimi. Hayike angidlule lapho indaba ezimbi kakhulu okufana siziqaphele. Khona osomathuba akubona bonke abantu abakholwayo nabasindisiwe ekhaya lezwi. Kungena noma bona futhi yakhona sengenwa ngelinki nje, hayi sekungena noma ubani. Noma ubani. Yikho bengena bephuma, bayangena baphume, bangene baphume. Nokho-ke siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Singisazothandaza ngiyibuke le ndaba yalaba bangena bephuma. Mhlawumbe kuzofuneka uma ephuma ablokhwe angaphinde abuye. Ngoba akakwazi umuntu ukungena ekuseni ntambama useyaphuma, omunye ungena ekuseni emini useyaphuma kafiki nenkonzo. Ubeyaphi kanti? Ubezokwenzani? Mhlawumbe sephuma nezinamba zenu lapha egroupini. Ubani owaziyo? Sofuna siqapheleni kakhulu nabantu esibaletha. Nini eniletha abantu, qaphelani abantu enibalethayo. Ngiyacela asiqapheleni. Isimo simbi nezinsuku zimbi. Nokho-ke siyambonga uNkulunkulu sasivikele ngendlela emangalisayo kuze kube manje. Akaqhubeke-ke asivikele. Nathi-ke asingamlingi sibe budedengu ngoba sithemba ukuthi uzosivikela. Hayike mangiguqe ngikhuleke siqhubeke nenkonzo yethu
yosuku bangcwele, uJesu Kristu inkosi. Baba, egameni likaJesu ophilayo, siyambonga uNkulunkulu, siyabonga Nkosi Jesu, akekho ufana nawe. Sicela ube kanye nathi kule nkonzo, ukhulume uzambule, nami ngilalele njengabantwana bakho bonke, usebenzise lo mzimba. Khuluma Moya Ongcwele, khuluma Nkosi Jesu, khuluma Dwala laphakade. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngisathandaza uNkulunkulu ngikhumbuza enye into ukuthi ake nginixwayise. Khona abantu abangafakazi la bahlalele ukulandela intshumayelo zami bese bengigxeka. Bangigxeke, bangitshele yonke into le. Ngifuna ukukutshela into eyodwa, ngiyakuwonisha nje ukuthi akumina okhuluma la uMoya Ongcwele. Akulona ibandla lokudlala amagende leli. Uma wena usesikhathi sokudlala vele uphume nje ungayilandeli isiqalekiso sihlezi. Ngiyakucela. Vele uphume ungazilandeli isiqalekiso. Ngoba usuze wakhishwa yimina ngoba ngikubona ungihlupha. Ngizobe sengikureport enkosini uJesu. Kusasa lakho lizofa, akuphinde ulungelwe lutho ngokhishwe yimina. So ziphumele kungakenzeki lutho ngoba la uzolalela wenze izwi, awuzile ukuzo-analyze intshumayelo igxeke. Khona benza lokho nezwi abalazi. Mase ngibaphendula ngezwi, athula athi dwa ngabesasho. Agade okunye aqhamuke nokunye ngelinye ilanga athula ngabesasho. Kanti sengiyakwazi noma ubani omelana nami ngiyamaka, ngiyakwazi out of his 10,000. Ngiyabhala eduze kwegama lakho ukuthi lo umelene nami. So whatever you send, sengine-attitude yokukubukisisa ukuthi awulweni nami. Mhlawumbe ucabanga ukuthi angikwazi, ngiyakwazi. Mhlawumbe wakhomenta washo into ethile ucabanga ukuthi angikwazi, ngiyakwazi. Anyone owakwasho into elwa nami engigxekayo noma yenza noma yini, hlala wazi ukuthi ngiyakwazi. Ukuthi ngithula ngisho lutho akusho ukuthi angikwazi. So ke ngenza into eyenza ukuthi njalo uma ubhala ngithi oh nangu usibanibani, njalo uma ubhala oh nangu usibanibani. So ngiyakwazi ngoba ngikwazi ukubeka igqubu, so ngikubhalile ngiyakwazi. So ke ngiyacela nje bazalwane ningalithathi lelo thuba ngoba uma uthatha leyo chance usidalela isiqalekiso. Ngeke ngasho kulezi insuku ngathi bengingazi ukuthi ngithandwa kanje ezulwini. Bengingazi ukuthi ngithandwa kanje ezulwini. And ngiyathandwa ezulwini. uNkulunkulu akabafuna abantu abalwa nami njengoNsibande ngoba ngiyisitsha sakhe esikhethekileyo ubeke indaba zakhe. Ngisebenzela yena. So uma ulwa nami ulwa naye. Angizochaza ukuthi kwenzakaleni. Kodwa bengingazi uNkulunkulu ukuthi ungithanda kangaka. Bengingazi ukuthi uNkulunkulu can go as far as ukukhipha umphefumulo womuntu olwa nami ngenxa yokuthi uyangithanda. Bengingakwazi lokho. But ngikubonile, ungichazelile, wangitshela ingakho ngingafuni ukudlala. So qaphela ke wena ocabanga ukuthi ulwana, awulwi nami ngitshelwe ulwa noMoya Ongcwele. Uzidalela isono sokuthi ungaphindi uthethelelwe kuleli nakwelizayo. Kungabe ukuthi awuthethelelwa kuphela uMoya Ongcwele abe yisitha sakho. And once uMoya Ongcwele wayisitha sakho, ayikho into yophinde kulungele emhlabeni. Uyohlupheka uzufe, uhambe eceleni kwezicathulo zakho. So le group akusinoma yipi group. Ngiyacela kakhulu siqonde lonto siyazi si-understande. Kungcono uma uzi ukuthi into ekhulunywa la uyithanda uphuma uhambe kunokuthi ulwe nalokho esikukhulumayo ngoba uzidalela inkinga. Phuma nje uhambe. Kungasala abantu abawu-10 kule group kunokuthi kube nabantu abaningi abazohlupheka impilo yabo yonke just because they don't understand ukuthi le group iyini. Hayike angifuni ukugcina ngikhuluma izinto eziningi ngoba izinto engizishoyo uyaziconfirm. Uzoziconfirma kuwe and mase ziconfirmile kuwe uyozisola ukuthi wafikelana emhlabeni. Ngabe kungcono kuba uzange uzalwe. Asidluleke siye enkonzweni. The page is closed.
ngeke ngisasho lutho manje ngingena ezweni kusho ukuthi ngithema ngithandaza nje kwathiwa-ke ngikhulume nangalaba abantu abahluphayo abathanda uku-analyze intshumayelo nebhayibheli akalazi agxeke mase ngimtshela izwi akhathale endleleni afune okunye futhi akubamba agxeke mase ngimtshela izwi akhathale endleleni so akuzuba kabili kathathu ngenze njalo umphumela uzobonakala ngoba wena uzele lokho awufakazi awubhukheli ivuma izono awusindiswa awenzi lutho ugade nje intshumayelo wena ngoba uhlakaniphe kakhulu uqeda uNkulunkulu ukuhlakanipha uzoqeda nje nya kuphela uyinkosi ephakemeyo mbongeni uJesu uyinkosi ephakemeyo mbongeni ngamaphimbo mbongeni ngezigubhu uyinkosi ephakemeyo mbongeni ngiyabonga ngiyabadabukela abangangiboni ku-YouTube hambe lapha ku-YouTube uyongibuka ukuthi nginjani uma ngicula isolo ngingedwa siyambonga uNkulunkulu masifundeni-ke bafowethu bese ngithandazile izwe lungigogodla lwethu Marko chapter 11 verse 24 ngalokho ngithi kini konke nikukhulekelayo nenicelayo kholwani ukuthi nikwamukele niza kuba nakho konke nikukhulekelayo nenicelayo kholwani ukuthi nikwamukele nizoba nakho sambonga uNkulunkulu wethu kakhulu samdumisa abangcwele akekho njengaye akekho ufana naye besikhuluma-ke izolo ngaba seKolose chapter 4 ngizofunda bese ngima la sizoqhubeka khona verse 2 qiniselani ekukhulekeleni xolo qiniselani ekukhulekeni nilinde kukho ninokubonga nathi nisikhulekele ukuze uNkulunkulu asivulele umnyango wezwi ukuba sikhulume imfihlakalo kaKristu engiboshwe ngenxa yayo verse 4 ukuze ngiyibonakalise njengalokhu ngifanele ukukhuluma verse 5 esizogxila kona hambani ngokuhlakanipha kubo abangaphandle nithengisise isikhathi kuthiwa-ke asihambe ngokuhlakanipha ukwenzani ukuhamba ngokuhlakanipha ukungahambi noma kanjani ukwazi ukuthi sinefu lofakazi elisaqileyo leli fu lofakazi kukhona abasijabulelayo uma siphumelela khona abangasijabuleli uma siphumelela bese bakhona abamelene nempumelelo yakho ifu lofakazi amadimoni awafuni uphumelele amadimoni awafuni ezulwini nabo bayifu lofakazi abangani bakho bezwe abafuni uphumelela abafuni ukubona ukholo bakubona uyinyoni bakubona ngathi awuhlakaniphile ngathi azicoshi kahle kanti abazalwane bakhona abanomona bengabazalwane umucule bandleni ukhorasa unezwe elihle abathanda bajabule bayifu lofakazi nabo bese kuzoba khona abajabulayo abakubusisayo abathi qhubeka mntanami qhubeka baba mama ndodana bayijabulele into oyenzayo nabo bayifu lofakazi nengilosi ekhaya ezulwini ziyifu lofakazi so kukwena-ke ukuthi ukhumbule ukuthi noma yini oyenzayo unefu lofakazi lithi izwi lenkosi ngakho-ke masilahleni isono esithandela kangaka isona lesi esithi masigijima sinema-spectators bese sikwenza ungakwazi ukugijima ngendlela efanele siyathandela lahla isono khumula umuntu omdala ngoba sinefu lofakazi so kuverse 5 esiufundayo uthi hambani ngokuhlakanipha kuba bangaphandle
kukhona ababukayo uyi-example kubona bathi uma kukholwa usibanibani shuthi nami ngingakholwa. Kuba bangaphandle khona abangakujabulela ukuthi ukholwe ngoba khona abawile kuba bangaphandle bafuna ukukubona nawe uwile ekukholweni bona bangaphandle. So ingakho-ke kufuneka ukhohlwe umuntu ngoba awukwazi ukujabulisa bonke abantu. Awukwazi ukuthandwa yibo bonke abantu ngeyona inyama. Ngengizwe kusho njalo ukuthi ngeke ngithandwe yibo bonke abantu ngoba ngiyona inyama. Angazi-ke ngokukhona abangayifuni inyama, but isisho nje-ke yazi ukuthi kukhona abangayifuni impumelelo yakho. Yazi ukuthi kukhona abayithandayo impumelelo yakho. Njenganje ngezi-example lapha njengoba ngisusa abantu eduze kwendlu yenkonzo ngifuna ukwakha indlu enkulu. Khona abangakufuni lokho. Khona aba-influence abantu ukuthi bengavumi. Khona bese bevumile ukusuka. Ba-influencwa. Baqhamuka sebeshintsha sebemuve ama-goalposts. Hawu madoda enganisishiyane sixoxe kanje senishintsha kanjani kanje na? Bese kubabuhlungu bathi ayisengiyahoxa. Hlalani nendawo yenu angisaqhubeki. Kanti bebecabanga bekhohlisiwe. Becabanga ukuthi ngincengile. Cha webazalwane angincengile mina. Izathu ezidala ngingancengi ngoba kuwona wami umhlaba kaJehova. uJehova uzonginika uma ebona kungifanele. So noma nganqaba onqabayo uJehova uzonginika. So manje akekho umuntu engizomncenga. Ufuna ngimtshele ukuthi basibanibani ngicela usukela ngizokwenzela u1 2 no 3 omuhle avumele phezulu. Manje ngiyabuya umuntu useshintshile. Hawu. So ke angikho ke lapho. Ngisekuthenini asihambe ngokuhlakanipha kuba bangaphandle. Let us be wise. Uthi uJesu ibani imnene njengamajuba nihlakaniphe njengezinyoka. So asibe mnene njengamajuba but sivula amehlo. Khona lento abantu abangayinaki yokuthemba umuntu. Izwi lenkosi lithi uqale kusiwe umuntu othemba kubantu. Busisiwe othemba kuJehova nowenza uJehova abe lithemba lakhe. Jeremiah chapter 17 verse 5 to 8. So ke ngesikhathi uthemba umuntu uzilandela isiqalekiso. Umuntu akathenjwa, uyathandwa. Thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena, but sithemba uNkulunkulu. Manje abantu bayiphambanisa lento. Bathemba abantu. Ngamthemba umuntu, uyilandela isiqalekiso. Kodwa yenze njani? Mthande njengomakhelwane. Thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. iBhayibheli lisho njalo. Asiyeke ukuthemba abantu. Ngoba umuntu uzokuphoxa. Umuntu uzokwenza kabuhlungu. Abanye bethu abashadile namhlanje baphoxwa. Yalala nawe indoda ufuna umzimba wakhe yakukhohlisa ngomshado ngoba ujaha umshado kakhulu. Awangakusabona nanokuthi kuzodlalwa ngawo. Khulile ugugile manje awushadile. Wadlala indoda ethile yadlala ngawo yakuravaza kushiya nezingane. Funda ke ukuthi umuntu ungamthembi kodwa mthande. Angisakhulumi ngothando lokujola, ngikhuluma ngothando likaKristu. Thanda umakhelwane wakho njengoba uthanda wena. Angithi phela masikhuluma ngalothando nawe awujoli nawe. Awujoli nawe. Mthanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. So uma ungeke ulala ungadlile, msuvuma umakhelwane wakho alale engadlile. Uma wena uye enkonzweni ubona ukuthi uyasizakala enkonzweni, musuvuma ukushiya umakhelwane wakho angayi enkonzweni oyakuyona. Muse kunqabe yena mayisefikile, kodwa makube wena umsile enkonzweni. Ngoba unjani? Uyamthanda, ufuna niye naye ezulwini. Ngakho ke asihambeni ngokuhlakanipha kubo abangaphandle. Lisho njalo izwi uverse 5. Bese lithi nithengisisa isikhathi. Iproblem ileyo abazalwane abasithengisisa isikhathi. Sicabanga ukuthi isikhathi esethu, kanti isikhathi akusona esethu. Uyabuya inkosi uJesu manje. So uma ibuya izongithola ngilungile na? Izosifica sinjani thina nawe? Masithengisiseni isikhathi sisebenze ngathi siyasha. Ukuyibona lento uma umuntu eseshonto yazi ubani izinto bezenze bengathi useyazi kusho ukuthi ubebikelo. Ubumbona usibanibani ubephuthuma ubona ukuthi engathi ushiwa isikhathi ezintweni zakhe azenzayo.
nami nawe mfowethu siyasishiya isikhathi, asithengisise isikhathi. Thengisisa isikhathi. Uthi uJesu esehamba emhlabeni, bangisebenze kusesemini ngoba kuyeza ukuhlwa lapho kungesebenze umuntu. So ukuhlwa ukuphuma komphefumulo emzimbeni, then sekuhluleke lapho ngoba umzimba kusenza lutho. Usiyophumula ulinde usuku lokwahlulelwa. Usebenzile, awusebenzile, but usuya kwi-waiting room, eparadise noma ehayidesi, usuyolinda. So asisebenzeni bafowethu, sithengisise isikhathi. Sihambe ngokuhlakanipha kuba bangaphandle ngoba laba bantu bayiqulo lofakazi. Bayiqulo lofakazi. Masigijime sibhekile kuJesu ongumqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu. Sikhohle omunye umuntu. Sivale izindlebe ezintweni ezikhulunywa abantu. Musumlalela umuntu. Lalela uMoya oNgcwele. Lalela iNkosi uJesu. Lalela uNkulunkulu Baba, hayi umuntu. Ubusubalalela-ke nalabo abakhuluma ngoMoya oNgcwele ngoba kubona abakhulumayo uMoya oNgcwele uphila kubona. Ngeke kusize ukulalela abantu. Ngeke kusize ukwenza izinto ezenziwa abantu. Kodwa kuzosiza ukulalela uMoya oNgcwele. Ngakhumbula izwi abafundi bekhuluma bethi kanti thina sikwazi ukulalela omunye umuntu. Izenzo chapter 5 verse 29. Kepha uPetro nabapostoli baphendula bathi simele ukulalela uNkulunkulu kunabantu. Simele ukulalela uNkulunkulu kunabantu. Babe bayala bebatshela basuka uliphatha igama likaJesu. Abangafundisi ngaleli igama. Wathi uPetro nabapostoli simele ukulalela uNkulunkulu kunabantu. Wena ulalela bani? Athi verse 30 uNkulunkulu wawubaba wamvusa uJesu enambulala nina ngokumphanyeka emthini. Lo uNkulunkulu wamphakamisa ngesokunene sakhe abe inkosi nomsindisi ukuba anikele uIsrayeli ukuphenduka nokuthethelelwa kwezono. Verse number 32 thina singofakazi balezo zinto kanye noMoya oNgcwele kaNkulunkulu amnikile labo abamlalelayo. Bafowethu asifakazeni noMoya oNgcwele. uMoya oNgcwele unguMoya oNgcwele. Akabonakala efakaza ngoba ungumoya. But uyafakaza uMoya oNgcwele ngathi uma thina sifakaza kanye naye. Uma uMoya oNgcwele ekuwe sizokubona ngokufakaza bese kufanele sikhumbule ukuthi akufakazi wena, akufakazi uMoya oNgcwele okuwena. Ilento ke ngiyiwonisha laba bantu abalibele uku-analyze intshumayelo zami. Aba-analyze intshumayelo zami, ba-analyze uMoya oNgcwele okumina. So uMoya oNgcwele kuzofika la ethatha i-action njengoNkulunkulu bese kuba buhlungu. So asingalaleli abantu, asilalela uNkulunkulu, silalela uMoya oNgcwele. Thina singofakazi balezo zinto kanye noMoya oNgcwele uNkulunkulu amnikile laba abamlalelayo. Umlalela uNkulunkulu uzokunika uMoya oNgcwele. Ngoba into exosha uMoya oNgcwele kumuntu ukungalaleli. So uma ungalaleli uMoya oNgcwele uzophuma ahambe kuwena. So uNkulunkulu uMoya oNgcwele umnika labo abamlalelayo. Unika labo abamlalelayo. Likhona elinye izwi elifana naleli. Ngithemba ngizosheshe ngilithole. Ngazi ukuthi liphi. Ngithemba ngizosheshe ngilithole. Hayi engathi aliveli. Ngathi angiliveli elithi singofakazi balezo zinto. Ya engathi aliveli. Ayike malingaveli lilungile. Kodwa thina silalela abani? Izenzo chapter 4. Bekuyizenzo chapter bandiza. Bekuyizenzo chapter 5. Izenzo chapter 4 verse 18 no 19. Uthi base bebabiza babayala ngokuthi bangakhulumi, bangafundisi nakanye ngegama likaJesu. Siyeza naleso sikhathi kuthina sizotshelwa. Verse 19. Kepha oPetro noJohane baphendula bathi kubo, nqumani nini kuba kulungile yini ebusweni bukaNkulunkulu ukulalela nina kunoNkulunkulu.
verse 20, ngokuba thina asinakuyeka ukukhuluma ngalokho esikubonileyo nesikuzwileyo. Masingayeki bafowethu ukukhuluma ngalokho esikubonileyo nesikuzwileyo. Bengichaza kuverse 5 othi hambani ngokuhlakanipha kuba bangaphandle nithengisisa isikhathi. Ngoba sinakuyeka ukukhuluma ngalokho esikubonileyo nesikuzwileyo. Asikwazi ukulalela abantu kuNkulunkulu. Angazi-ke wena ulalela abantu. Impilo oyiphilayo udrayiva ubani? Qale kusiya umuntu ohamba ngeluleko zababi. Qale kusiya umuntu ome endleleni yezoni. Qale kusiya umuntu ohlala enkundleni yabaqolodayo. Awukhona enkundleni yabaqolodayo? Unjani igroup yakho kaWhatsApp? Akuthukwana le nhlambe bengikhuluma ngayo siqala ukuthi khona umuntu othukana nenhlambe ku-group 11. Sengimkhiphile akase ku-group 11 kodwa ubeka group 11. Qaphelani ungahlali enkundleni yabaqolodayo ngoba uzoqalekiswa. Ungeme endleleni yezoni. Musuhamba uma nezoni endleleni yazo. Sengixoxa indaba niyakhuluma niyahleba. Uzilandela isiqalekiso. Ungahambi ngeluleko zababi. Uzilandela isiqalekiso. Wena lalela uNkulunkulu kunabantu. Uyakwazi ukuzwileyo. Uyakwazi ukubonileyo. Uyakwazi ukwenzela iNkosi uJesu. Kubambe njengekhali zamantungu. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa abangcwele. Akekho njengaye uJesu Kristu iNkosi. Masiguqe sikhuleke. Baba, egameni leNkosi yethu uJesu ophilayo, siyathoba phambi kobuso bakho, siyakubonga ngakho konke osenzele khona. Udumo lonke lungo lwakho lokufanele. uNkulunkulu wethu nomusa, thatha udumo. Yiba nathi. Ube naloyo osezwile lenkonzo, umsize akhule, aqine, abe indoda kumoya, aqine, agxile ekholweni. Siyakubonga uNkulunkulu nomusa ngokusithanda kwakho. Busisa-ke wonke umuntu oyilalele lenkonzo, kakhulu abayisherayo nabayidlulisela kwabanye, babusise Nkosi Jesu. uJesu Kristu iNkosi. uJesu Kristu iNkosi. uJesu Kristu iNkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Babonze bande useyavalelisa uthi uJesu Kristu iNkosi.